Uyakhuza. Ngifuna uforward le message lapha kumculo lapha ekhaya. Uthi namhlanje bengabi uvanzi. No Meli no Andis. Labafana be-West ade bela e-rank. Befike ngebhakede. Bezokhokhisa o-driver ngenkani. Imali yesoso neboshonele post yabo. And bayasho ukuthi namhlanje uzoshuba nje uzoba umlindelo wakhe. Namhlanje nakusasa. So batshayene bengalokho bebawuvanzi indaba zokuya kwentombela nobani bazoyibona next week. Ngoba abafana bazwile. Bebese rank bathatha yonke imali ko drive bonke association. Kuthiwa ungafuni ukhokha uzoyibona ufana noba usendele umxono. So angenile vele ke phela ngithi abaningi babo kulabafana laba bama West bebephuma kusona isikole nomnqobo wayifunda khona kulesa sikole bangenile ke bakhomba uthisha ke nami ngizwa manje ngoba ngikho ekhaya ngizwa ngosisi wami umfana kabhuti wami ufunda khona babuyisiwe kuthiwa nje bakhonjwe ngebhamu uthisha bonke wangena class to class door to door principal bamvalele office bathatha yonke into kothisha yonke into hayi sebeqalile ke labafana ke